Ubaba waqala wangigxeka ethi mina ngizomlethela iy'lwane egcekeni lakubo, ngizoletha inzalo embi ngoba nazo ley'ngane kushuthi uma ephinde engimethisa ngophinde ngizale enye ekhubazekile ingane yakhe igazi lakhe libiza ngesilwane. Kwaqala kanjalo-ke la kuba khona ney'nkinga. Yebo. Ngoba phela ingane yayikhubazekile, kuzokuba manje ingane ekhubazekile. Yena instead of ukuthi angisaphothi wayethi ngilethe isilwane egcekeni lakubo. Ingane yajika yisilwane? Kwabanjalo ngoba phela ayifani nezinye iy'ngane. Bathini abazali? Phela babeloku bekhuza kodwa nabo ngoba ingane yabo bengakhuzi lokho okuqinile babuye bamsayide nakuthi hayi ngempela lo muntu wathi uphinda ukuphinda ngalesi futhi umuthi uyaphinda. Ima-ke naya for i-counselling mhlambe kube khona ama-specialist enkhuluma. Lezo zinto sisi. Ayinje le. Asizazi zonke lezo zinto thina emakhaya. Okay, angimxolele ukuthi mhlambe ingane wayibiza ngosilwane. That is unacceptable. But angithi mhlambe wayishawe i-trauma engazi ukuthi how to handle it. Sedlulile-ke isikhathi ingane iyaqhubeka kakhulu wenze njani? Hayi-ke emva kokuthi ikhula ingane kwangathi-ke khona umuntu omphephethaka ukuthi akubhebhetheke kube wesi. Uthando nje ngingasho ukuthi laphela ngalelo langa ebona ukuthi ingane ikhubazekile ngoba wayesonokuthi alethe ezinye iy'ntombi ezolala nazo ekamereni lethu elawini lethu. Ekamereni lethu azolala nazo uthola ukuthi ingane ngaso sikhathi kwase nginembhede ewu-2 vele. Ingane ngiyilalisela kodwa yayikhonela inkamera yengane ngoba ngithi ingane edinga ukuthi ihleli phambi kwamehlo ami. Angiyilalise kumbhede okhona vele la kule lawu lethu. Enokuthi uma efika nale ntombi zakhe mina ethi angishifte ngize ngala. Ngikhona sisendlini. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu esithi ngabuyelani emendweni. Ku-Long Star sithemba ukuthi niyaphila. Namhlanje sihleli nodadewethu naye ofuna ukuzosherisha esakhe isitori ukuthi yini le yazi yamxosha ukuthi aphindele ekhaya. Sawubona. Sanibona njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Sacela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uba igama nokuthi uqhamukaphi. Ngiyabingelela ababukele emakhaya. Igama lami nguSiphumelelo Ngwaqwabe. Ngiqhamuka e-Underberg endaweni thize eMakhuzeni. Emakhuzeni. Yebo. Okay. Siphumelele Qwabe. Yebo. Ubani uSiphumelele Qwabe? Ubani? Ubani? Yes. Usiphumelele Qwabe ingane eyirebheli, i-black sheep of the family. Usiphumelele Qwabe umagcino-ke ekhaya kubo. Ukhule ehlola nje hamba lezinto. Ngasekhaya kunento ekuthiwa kiwe ehlahleni njalo mekuwo December, omhla 25 December, o New Year yabo. Manje bengilo ngane nje hamba umhlolo. Ngize ngigane bengisahamba umhlolo. Ihlahla yini into yomhlolo? Yeah, into enomhlolo phakathi suke kuney'ntombi ney'nsizwa khona. Oh, okay. So ukhulele kuleyo environment and then ekhaya umama nobaba bebendaweni bashadile? Yeah, umama nobaba bendawonye, uba nengane eziwu5 imina umagcini. Wena umagcini. Cabanga shothi wena ugadwa abantu iqanda lasekhaya. U6 wonke ugade wona. Yebo. So manje Siphumelele awusitsheleke uhlangana phi nomsolo? Okay, ngahlala kuyona le ndawo enginichazela ngayo ukuthi okuyisehlahleni. Laphayana ila kuhlangana khona amatshitshi nensizwa kesuke zofuna umakoti ukoshela kanjani. Waqala pho-ke wayeyibhungu nje lihle egqoke kahle impela. Waqala washela. Kwawukuthi ngamtshela ukuthi ngowakephi lesigodi ngasekhaya. Kwawukuthi-ke after lolo suku elokhu ezake ezoshela ezocupha lapha esehlathini ekhaya ngasehlathini. Elezocupha-ke lapha ngenhla kanjalo sagcina-ke siqomene nobhodi. Okay. Yeah. Kwaba ukuthi-ke usecela iqhikiza la ngasekhaya ukuthi ucela ukuthi siqome lokwesiZulu ukuthi kuze ngumiswe iduku. Okay. Ngenhlanhla vele iqhikiza kwakuwumngani wami wawuyena omdala ey'ntombeni zethu. So lamiswa-ke iduku kanjalo sadla imanzi zoshukela kanjalo vele ekhaya uma umisa iduku umfana wena osuke sekuvakashela ekhaya kini sene-right ukuthi azolala ekhaya kini. I'm sure ujahile nje ukumisa lelo duku. Yeah, ngase ngijahile. So wena ukuthi afike ekhaya ngisho kuthiwa akashongo umayi lo muntu vele olazi isiko naye waphila wakhula ngayo le nhlobo le. So wayefika kumfana ngisho kuthiwa akashongo mebuyile emsebenzini abuye azongqongqoza ekhaya uma wejabula lokho ukuthi uyangithola ekamereni makangidinga. Wayehlele ngithola bese-ke siye elawini lethu. Okay. Senanelawo. Ay ngathi kuyaphuthuma la. Ngiyazi kuyaphuthuma yana ey'ntombini. So manje-ke upropose nini-ke phela umshado? Okay, ngithi lo kokuqala esithi ukuqoma ngasekhaya lokho umpropose into ezesingisi singazazi.
ukuqoma vele usuke usuku-process yokuthi Oh, usuzocelwa. oh, Yes. So ngoba eseqomile sekuyaziwa endaweni ukuthi intombi yakamasibani isithanda endaweni ngicela uyibeke la yazi wayichaza lento. Yazi ngiyayizwa. Yebo, kwayinto kanjalo kwazi ukuthi okay intombi yakaqwabe laphaya iqomile endaweni ethile. So manje amanye ezinye iy'nsizwa fanele i-understand ukuthi Seziyazi ukuthi- ino-go zone la. Ngiyachazela nje Qediwe. iphutha ngikhiphile vele. Yeah, kwaba into kanjalo-ke kwadlula-ke. Okay, vele umndeni usuyazi into masekhaya seziyazi. Uma ukuthi kunomcimbi ngasekhaya kubo sengihamba ngihloniphile. Khona ubuhlalo ofaka ukuthi uya la oqomele ngakhona kulesi sigodo oqomele kusona khona ithawulo lokulifaka okhombisa ukuthi vele angishelwa. Usuthathile. Sengikwi-process yokuthatha so iyona proposal Simnandi isiZulu yazi. Ngiyachazela hambe ngasekhaya uzobona. Hambe ngasekhaya uzobona. Yebo. So okay-ke so nase nenza amalobolo. Waza kwezocela bavala umlomo-ke ekhaya ngoba wathi ecela wabe yishaya zonke ey'phelele vele ngangiyitshitshi wayishaya zonke ey'phelele kwawukuthi vele sengithathiwe ngokusemthethweni. Hayi umshado-ke nashaya umsho Hhayi kwaba yilo wesibili. Mcaco, nacaca. So kwakuwusuku olunjani? Kwakumnandi bandlu. Hayi musuthe emini kabha khona abagcaca ebusuku yini? Kwakuyisemini kabhali. Hayi khona abagcaca ebusuku yini? Lale sivumile nelanga kwakukhanya nje impela ku-right. Kukhanya impela wayengiphethe kahle ngenzela konke ngoba wathi angeke nesikole ngiyohlala kubo ngoba nami uthando lusangivala amehlo ngathi why not. Uthi-ke isikole usafunda esikoleni noma tertiary level? Ngifunda elangeni. Oh okay. Wathi-ke angeke isikole nami phela ngayeka umkhwena musho njalo engithi uyasebenza uzonginakekela ngathi why not ngayeka-ke kanjalo esikoleni. Why not? Kunjani-ke emshadweni-ke senishadile-ke phela senigcagcile? Ngabe ngiqala manje kwakumnandi omamezala khona e-right odadewethu basemzini futhi nabo be-right naye umkhwenya nami e-right futhi. So umkhwenyana benihlala naye noma uhlala ekhaya? Behlala eGoli eze ngokuvakasha betohoza eGoli. Oh bekunjani nje ukuthi-ke like ngithanda ukushada useyahamba? Ngoba yinto esiyijele ngasekhaya amadoda angasekhaya vele siyazi ukuthi wena usuke uyosigadela laphaya uyobuya ngalelo langabuya ngase kwangekho buhlungu kakhulu ngoba into engiyijwayele eyenziwa nawobhuti bami ekhaya komakoti basekhaya. Oh so basaqhuba leli usiko leli kokuthiwa-ke na ukhisimusi kwaku-about that ukuthi Yebo baba. khona omunye umngane nami wayexoxa ukuthi-ke na eGreytown uma ingabuyanga yakho indoda wabona ukuthi ungayifaka ijakhethi kababa sekuyokhiwa amanzi. Uyigqokile i-omega thina sihamba sigodula ama-omega sokuhamba nzina uyigqokisa yabo sekhe akabuya. Siyabona ukuthi akabuyanga ubaba ngala. Manje inkinga isiqalaphi? Oh sisi ngoba akukho phela okungapheli. Waqala okay samithisana nobaba phela umakoti vele mefikile emela afike. Nimithisana emva kwesikhathi singakanani nishadile? Wangaphela unyaka kodwa ngikhona. Ongaphela unyaka, okay. Samithisana okay wayejabule futhi ukuthi uzoba nengane. Phela ngithi vele ngangiyitshitshi anginangane. Wayejabule nje impela. Okay simithi kwakumnandi nje futhi engiphethe kahle ukuthi ngimithi nani ngithola yonke into engiyifunayo yazi ukuthi umuntu esifana wemithi iqanda. Iqanda le-fruit man. Ngoba kanjalo inkinga yaqala mase sekuyisikhathi sokuthi ngitete-ke le ngane. Sathola ukuthi ingane yethu ikhubazekile. Oh no. Kwaba yile washintsha khona zonke izinto. Oh no. Akhathi usakhulelwe odokotela babe nga-pick up? Hayi wangakabonakali. Wangabonakali. Ngoba nayo ingane kwisikeni yavele emva kwey'nyanga lekuthiwa abayibona futhi nalapho kwakusayinkinga. Kwakusayinkinga. So manje noma ungekusho nje ukuthi iphethwe inani isakhona ngithi ngani? Iyaphila ingane ikhona ukuthi hamba nge-wheelchair uzokuba wheelchair kuphela. Oh no. So manje inkinga ikuphi-ke ngoba phela uthando lwengane it's unfiltered bakithi? Ubaba waqala wangigxeka ethi mina ngizomlethela iy'lwane egcekeni lakubo ngizoletha inzalo embi ngoba nazo ley'ngane kushuthi uma ephinde ngimethisa ngophinde ngizaleni ekhubazekile ingane yakhe igazi lakhe libiza ngesilwane. Waqala kanjalo-ke la kuba khona ney'nkinga. Yebo. Waphela ingane ekhubazekile kuzokuba manje ingane ekhubazekile yena instead of ukuthi angisupport wayethi ngilethe isilwane egcekeni lakubo. Ingane yajika isilwane? Kwaba njalo ngoba phela ayifani nezinye ingane. Bathini abazali? Phela babeloku bekhuza kodwa nabo ngoba ingane yabo bengakhuzi lokuqinile babuye bamsayide nakuthi ngempela lo muntu wathi uphinde ukuphinda ngalesi futhi umuthi uyaphinda. Ima-ke naya for i-counselling mhlambe kube khona ama-specialist enkhuluma lezo zinto sisi. Ayinje le asazi zonke lezo zinto thina emakhaya. Okay angimxolele ukuthi mhlambe ingane wayibiza ngosilwane that is unacceptable but angithi mhlambe wayishawe i-trauma engazi ukuthi how to handle it.
sedlulileke isikhathi ingane iyaqhubeka yakhulu wenze njani? Hayi-ke emva kokuthi ikhule ingane kwangathi-ke khona umuntu omphephethayo ukuthi akubhebhetheke kube wesi. Uthando nje ngingasho ukuthi laphela ngalelo langa ebona ukuthi ingane ikhubazekile ngoba wayesonokuthi alethe ezinye iy'ntombi ezolala nazo ekamereni lethu elawini lethu. Ekamereni lethu azolala nazo uthola ukuthi ingane ngaleso sikhathi kwase nginembhede ewu-2 vele. Ingane ngiyilalisela kodwa yayikhona elinye ikamero yengane ngoba ngithi ingane edinga ukuthi ihleli phambi kwamehlo ami. Angiyilalise kumbhede okhona vele la kule lawu lethu. Enokuthi mefika nale ntombi zakhe mina ethi angishifte ngize ngala ngikhona sisendlini. Kwakwenza konke lokho ngikhona endlini. Oh my goodness, I'm so sorry. So so mayiba busy, uba busy like sexually. Ayikho sesinto ayingayenzi. Ayikho into Nengane ikhona la? Ayikho into ayingayenzi, ingane ikhona la. But ingane nje ukuthi ingakwazi ukuhamba ingqondo yayikhona. Yayikhona ingqondo ingane yami ihlaniphile iyabona yonke into eyenzala. Wangize mhlawumbe ngiyivale ngefoni ngomdlalela ama-video ukuthi ingane ingane ukuthi enzalani somboza uthola ukuthi kuyashisa ayikho into esizoyenza. Kumele singaboni lento eyenziwa ubaba ngala. Manje mawukhuluma nabakhongi nabantu basekhaya umama wayile nhlobo ethi bekezela kuzolunga. Umama nje amazi awasho uma unenkinga athi bekezela kuzolunga. lo munye umuntu wesifazane yena wayesithathaphi isibindi sokwenza lento kanje? Ngingayazi sisi. Nanokuthi phela kwangena umuntu wedwa wayebashintsha ngikhona. Kwaze kwafika ekutheni ukuthi amanye odwalana awahlotsha ababe comfortable ngokuthi ngikhona. Kwaze ngamuvela ukuthi mina njalo mekuzamele ngithathe usomnasi ngolala ekhishini. Kumele ngithathe usomnasi nengane yami solala ekhishini. I'm so sorry. Ngiyabonga. I'm so sorry. But-ke senesikhathi wagcina decide ukuphuma. Ngabona sisukuthi ayikho lento ingane yami iyahlukumezeka. Yebo engqondweni i-right, umzimba ongekho right ongafani nowethu. Kodwa igcine nasekhanda ingane ngeke izibe right mayibona yonke lento enzeka phambi kwamehlo ayo. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngibuyele ekhaya yakhe. Ya ekhanda babengajabule ngaphela umkhwenyana babemthanda wabalobolela kahle. Kodwa bagcina kumele basamukele isimo njengoba sinjalo ukuthi kungenzeka ukuthi i-trauma leyo imenza ukuthi abe kanje ngoba uthi futhi wayifika nabantu abahlukahlukene. Angazi omunye kwakuwumakhelwane wangasekhaya intombazane ngangibuye ngohlekwa lapha ngasekhaya kuthiwa wayethi uGalini akhumbula bekikiza abazali bethu uyishaye ziphelele kuphi kunjani makunje ngase ngiyihlana ngasekhaya. Excuse me. So ngosuku lokuhamba ukupakisha watshela ba? Ngapakisha nje impela ebusuku ngithi vele ngilalise ekhishini. Izinto izinto ngase ngiyibeke vele emakhaya kunala matafula nje la ukuthi izitsha yibeka ngathi izinto ngathi zihle ngaphansi kwamatafula vele. Ngiyazi ukuthi ebusuku vele ngizobe ngingedwa le kitchen abantu balele emalawini wabo. Ngapakisha khona lapho-ke okay ekuseni khona iy'moto lezo kuthiwa zihamba ngo-4 ngo-5 imoto yasekhaya ihamba ngekhathi. Ngabamba i-van yokuqala eyayiye eXhobo ngabamba yona ngakhwela kuyona ngaphindela ekhaya. Ekhaya bavuswa yimi ngalelo langa. Wazama umama ukuthi akhulume namathi ngoba bakaboni phindela mntanami ngathi ngeke ngisakwazi. After umama wayesazi istory ukuthi izinto ezenzakalayo. Ngitshela ukuthi umama wayenokuthi bekezela kuzolunga. Iyona nje advice akanginike yona le yakukho kule ukuthi bekezela kuzolunga. Yo, I am so sorry. Yabo lena nje ngiqeda amandla. But-ke manje-ke how's the child? Ingane i-right. Iyakwazi nokulala nezinye iy'ngane. Nje i-right. But ubaba wayo uyayi-check? Okay, sis. Usi-check kanjani isilwane kwanamanje kusayisilwane ingane yami? Unazo ezinye iy'ngane? Ngize ngiphuma nje ngingakabi nazo ezinye iy'ngane. Ngingazi ukuthi usalwami ithisa lezi. Ogogo nomkhulu? Phela kwangasetshenziswa amakhondomu angekho kwakwenzeka phambi kwami. Angazi ukuthi ehloleni. Ogogo nomkhulu? Benzeni sisi? Abanayilo i-relationship nengane? Bake beze phela kumamezala ezoqalaza lokho mewukuthi mhlawumbe kuphunywe emholweni azoyiletha noma orange ingane okugqiba ihla zophela nayo ukuthi kube ngathi ukhona enganeni kodwa naye akekho supportive okwangempela. Kodwa ungcono kunobaba ngoba ukeza azoyiqalaza ingane ayi-check ney'ngubo zakhe isimo sukazi akasilethele zona. Uba ugogo? Yebo. Umkhulu vele akasekho. Ineminyaka emingaki manje ingane? Ina-7. Ina-7? Oh. I'm sure izokhula especially ngoba inothando lakho. Ilokho nje udinga but lo baba yokubiza ingane ngesilwane I hope akaza kusho ingane izwa. Wayesho. Sisumuntu ekwazi ukulala nabantwana sikhona endlini yini angayifihla enganeni. Ngisho ukuthi vele uyibuke ngathi isilwane lento ubuke ngathi inje into engenamsebenzi.
Yo, hayi, no. Yo, siyabonga Siphume ukuthi usheshe lesi story. I'm sure it was hard for you. So, sana-divorce noma na-separate? Sesahlukana. Na-divorce? Sahlukana nje. Sesahlukana ngoba vele ngithi sasigane lento yasemakhaya uMsuru kodwa kwagcina kuthiwa asobhala. Wasayenza i-process ye-divorce yaze ya-finalize. So sesihlukene vele manje. So, ucabangani ngomshado manje? Kwamanje sesingisa-right. Usa-right? Ngoba nami angazi noma inkinga ikumina ukuthi ngophinde ngizale ingane enje noma zekeni. So namanje ngisanovalo ngisaba ukuthi uma ngiphinda ngiyokomunye ngiphindeka lesi ngiphinde ngiqale phansi futhi endaweni ngibe into yokuhleka. So kwamanje ngisa-right ngomshado nangokuba nenye ingane ngisazonika le yami ingane uthando. So, waya mhlambe kodokotela-ke wena-ke for counselling? Sisi ngwayitshotsi ngasekhaya lezo zinto asizazi. Hhayi-ke sengicela uye kwi-counselling-ke mina. Sengizozama kodwa nje thina lezo zinto asizazi ngempela asekhaya. Like ingane yakho yona-ke uma ukhuluma nayo iy'ngqondo zayo zikuphi? I-right ingane yami ngoba bengisengicabanga ukuthi Emotionally. phela yahlukumezeka ngale nto yababakhona isiyayidlulisa ngoba phela ingane vele isiyadlulisa bese ngicabanga nokuyifunela iy'kole zalabantu vele abakhubazekile ngoba yona iwumuntu osheshayo nokubamba uma ukhulume nayo nje iyashesha ukubamba. So manje ayibi nakho lokho ukuthi uma ibona ezinye iy'ngane nobaba bazo ifeel some type of way? Cha ngoba khona ekasisi wami naye cishe ibe nenkinga kanje enokuthi bahlaye bonke nawukuthi yena ududuza nawukuthi ugogo ukaza kuzoyibheka eyona into ebuyigqiba ihlazo lababa wakhe kakhulu kodwa ayibona ukuthi ihlukumezekile. Yo kodwa-ke siyabonga ukuthi umuntu wesifazane wathi nje ngizoma nengane yami. Yo siyabonga ukhulise bakithi nothando and nathi la ka-Black Life for free uma ukuthi-ke nithi nidinga i-counselling nidinga umuntu enizokhuluma naye like nengane yazi ingane there is a danger ey'nganeni. Ingane-ke nilokhu ithi hayi ngi-right mama, hayi ngi-right mama kade ngaphakathi isilonda everyday siyakhula umuntu usekukhula ne-enge engakanani usekuvusela into ukuthi uzoyiphendula uthini kwesinye isikhathi uthola ukuthi kwayena lo muntu onecala akasekho. Yingakho ngisheshe ngathi ngiyibalekise ingane yami kusayeni ngingakaboni umzimba omningi. No, I think wenze kahle. I think bonke umuntu wesifazane olalele lento uzosho ukuthi wow. Hayi siyabonga kakhulu. Yo nezwela-ke emakhaya Jehova I do not know. Yazi sometimes ngiyazi ukuthi i-trauma senza into ey'nzima but asibuye sibuyise iy'ngqondo bakithi. Asibuye siy'buyise iy'ngqondo ngoba lezi ingane-ke nayikho into enothando njengengane. Uthando lakho luphelele enganeni. Olwangempela uNkulunkulu uma yethi nje ingane ihlala in his presence on a daily 24/7 uqinisile because uthando ngisho nengane yamakhelwane. Ingane yamakhelwane uma izokuhaga unosuku olumbi kunikeze lo hug you like hayibo uthando. Uyazi uthola uthando ngoba ingane iwuthando. Abantu baba corrupt mase bekhulile. Yo siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kwisiqephu sokuthi ngabuyelani emendweni nguLungster. Please don't forget to share, like and subscribe. Siyabonga kakhulu.